Siyakhuleka ke makhosi amakhulu, siyakhuleka bogogo, siyakhuleka bomkhulu, siyakhuleka makhehla. Siyakhuleka zakwazi bonke, siyakhuleka bogogo, siyakhuleka makhehla amanye. Siyakhuleka amadoda amadala, siyakhuleka ishishane sobona. Siyakhuleka makhosi amakhulu, siyakhuleka madoda. Siyakhuleka makhehla, siyakhuleka makhehla, siyakhuleka. Ngikhuleka nina bakathuka zakho. Bathe vele wahlihlobo bakhe sengomisa amanzi khona, siyakhuleka bomadlanduna, siyakhuleka makhehla. Akhuleka nanina zalukwazi ezinhle, siyakhuleka. Siyakhuleka ke makhehla amadala, ngikhuleka wena makhohla goqane njengemama bethulele. Kadakalele ulinda ukugadla, siyakhuleka wena mfazi omdala masheshisa, siyakhuleka wena kila siyageza, siyakhuleka ngokunguku umhlaba uyalingana, siyakhuleka makhehla. Khuleka nina ke bogogo nonke, siyakhuleka makhehla, ngikhuleka namakhosi aphansi ezigubhini. Khuleka kona makhosi aphezulu enamba ngomoya, siyakhuleka kona makhosi asentabeni. Khuleka kona makhosi asemanzini, thonga elikhulu madlulela inkosazana, siyakhuleka thonga elikhulu thongo lamanzi, siyakhuleka. Siyacela ke bantwana, siyacela ke makhosi amakhulu, siyacela ke nakubona abantwana besigodla abakhona abancane la ngaphakathi makhosi amakhulu. Noma singasibavese namhlanje siyakhuleka amadlozi amhlophe, siyakhuleka. Kodwa ke ngizocela ke kunina abantu abadala ukuthi naku makhosi amakhulu nibona. Ngizocelela nanga amakhamera engawajwayele ngene emzini wenu, ngiyazi makhosi amakhulu. Angifuni senibona imbane makhosi amakhulu ngaphakathi komuzi wenu omkhulu madlozi amhlophe. Ngiyazi ukuthi alikujwayele lokukhanya makhosi amakhulu. Ngizocela ke madlozi amhlophe ukuthi vulani ke makhosi amakhulu, nibavulele madlozi amhlophe bakwazi ukukhuluma nathi makhosi amakhulu. Siyakhuleka ke madlozi amhlophe, ningabaxwayi madlozi amhlophe. Bangaphumi nabo sebegula madlozi amhlophe ngaphansi kwesigodlo. Siyakhuleka ke makhehla amadala, siyakhuleka madlozi amhlophe. Ngithi akube kuhle ke kube mhlophe konke kukhanye izweni zonke madlozi amakhulu. Siyabonga ke bogogo, siyabonga. Siyabonga amathonga amahlomkhulu, siyabonga makhosi amakhulu, siyabonga adlose lihleli mhlophe, siyabonga makhosi amakhulu. Siyakhuleka siyabonga adlose lihleli mkhulu. Siyabonga makhosi amakhulu. Ngiyanibingelela ababukeli nonke, Ningizimu Afrika yonke. Bingelele naphesheya kwezilwandle, siyabingelela. Lenikhuluma naye ke uMakhosi uMadlanduna. Abanye bamazi ngoChief kabamazi. Odabuke intabeni zaseMagabheni. Ngokukulapha usekhona lapha eMakhutha. Abaningi ke bangazele esontweni, abanye bangazele ebungomeni. La ekhaya ke sisebenza ngeindlela ezimbili. Kodwa futhi engaxabani lesindlela zethu sisebenza ngazo. Siyasebenza ngedlozi okuyisizulu lokho. Phaqa siphinde sisebenze ngesithunywa. Omunye uzoyibuza ukuthi masithi sisebenza ngokwedlozi sisebenza kanjani, futhi masisebenza ngesithunywa sisebenza kanjani. Ake ngichazele kafishane, uma ngabe sisebenza ngesithunywa kukhona abantu abangenwa yithunywa. Ithunywa ke ilabantu abadlule emhlabeni bekholwa, ababuyayo bezoba umoya kumuntu, bangene bazoba umoya, ibona esibabiza ngezithunywa. Ababakade bengasebenzisi isizulu sonke, abangangenile bungomeni. Siyakwazi ukuthi lo muntu menesithunywa uyaprofita lo muntu ebandleni, noma ucindezelekile kuprofiteni. Uyayizwa kodwa lento ukuthi ikhona kuyena egazini, kufanele ngabe iyakhuluma kena kodwa ayikwazi ukukhuluma. Siyakwazi ukukulekelela kulokho ukuthi ikwazi lento ukuthi ikhulume kuwena ngokukhuphulela isithunya. Siyakwazi ukukuncengisa nje kahle ngokukholwa, sikise emanzini sibuye sikudlisa ukhamba naso ke straight isithunywa. Manje sikwazi ukuthi sikukhuphulele umoya ingcwele, kodwa ngokwesithunywa, not ngokwedlozi. Wena ukwazi ukusebenza ngeyiwasho, awusebenzi ngamakhamba, usebenza ngeyiwasho wena kuphela mengabe sikukhuphulele isithunywa. Lokho sikubiza ngokuthi ke wena ungumthandazi. Sidlule ke siye la ekuthenini khona osebenza ngokwedlozi. Uyabuza umunye umbukele emakhaya ukuthi onjani osebenza ngokwedlozi. Osebenza ngokwedlozi yilo oqale wadla izinkamba kuqala zokwethwasa noma zokuthwasa. Uma ngabe edla inkamba ke zokuthwasa, lo muntu usuke ngena straight emngomeni, noma usuke yoba isangoma.
lento ke ibuye ihlukeke lento yobungoma iphinde ihambisane kuyenzeka uzale uyisangoma noma uzale umbethe unomoya wobungoma wena ophume nawe esiswini sama wakho. Lento ivame kakhulu kubantu abaningi ukuthi uhlaselwe idlozi elisuke ekhaya boma wakho uma wakhe engawuthathanga umsebenzi wabantu abadala. Lento misiyadlula idlulela kuwena usuke uphume lapho ke unesipho sinikezwe abantu abadala. Isipho sinikezwe abantu abadala nawo ke umngoma noma nabo ukuthwasa kuyahlukana kaningi sokuchaza ngelinye ilanga hayi namhlanje. Sobuye sibachazele ngoba omunye umukela ngayibuza ukuthi kuhlukene kangaphi ngoba kafishane nje ngakuchazela kuyenzeka uthwasa uthola ukuthi isipho sakho lesophume naso awuthwaseli wena ukuthi uzosebenza abantu. Omunye uthwasela ukuthi uzosebenza abantu, omunye uthwasele ibhizinisi lakho ukuthi idlozi lifuna ukumupha mhlawumbe imali noma nifuna ukumupha ubugwili, omunye umshado. Zihlukana izinto ziningi esingayibala mhlawumbe, kodwa bengithi angikuchazele lokho kwanamhlanje ukuthi izinto ongayithwasela ngoba kuyenzeka umuntu uthola ukuthi uthwasile kodwa athwasela umsebenzi. Omunye agcina ethe idlozi uthola ukuthi limnikezile imali mhlawumbe lamnikeza ubugwili athi mina ngisebenzi. Cha wena ongathwaselanga mhlawumbe ukuthi uzobhula abantu, wawukade unikezwe isipho sokuthi wena nayi imali abantu bakini before uyithole le mali fanele uyihlangabeze kodwa ngento eyintwaso. Ngidluleke babukeli futhi lapho uma ngabe sidla inkambe ezinkulu lezi siyaphehla ke ngokujwayelekile siphehlele amakhehla siphehlele ogogo. Lokho ke kuyahlonishwa kakhulu njenga nami nje menganithatha nginibeke kusuka ngo2007 ngithwasa ngaphuma ngo2008 ngidla inkamba ngazidla nje kwakubanda kakhulu ngesikhathi sethu uhamba ngonyawo phansi kuze kudabuke lona unyawo lokho kwamafoni ungakuphathi. Awuhlukane nje nefoni yakho, uhlukane nje nabazali, uhlukane nakho konke. Ngangize ngikhumbula ingoma esasike siyicule entwasweni ayithi ngadela abazali bami ngadela konke kwami. Ngibona ukuthi mayisicula le ngoma ngifikisela ngosiza ukuthi ngashiya konke engangikwenza ezweni. So sakushiya ke bafowethu silapha ke nje kodwa namhlanje asizile kabi ukuzosho nje ukuthi iNingizimu Afrika sisekhona. Abanye ababukeli mhlawumbe kade bengibuza emaceleni mengihlangana nabo ukuthi awu kanti usekhona usaphila. Cha ngisekhona ukuthi angisekho la engangikhona khona emagabheni ngokukhula ke kwempilo. Impilo iyakhulisana bayazi ababukeli mengikhuluma ukuthi impilo ikhulisana kanjani. Njengoba nami sengikhulile ngokwesiZulu uma ngabuzelwe ekhaya ufika ubumfana nawe umusi ushadela usuke sewakha umuzi kababa wakho. Iyona ke izinto mhlawumbe ezangisuse emagabheni ngibona sengasangiboni nami senginendawo yami le ngibiza khona mhlawumbe ngithi nami umuzi kababa wami. So ikhula komsebenzi nokukhulisa umuzi wasekhaya ilokho ke babukeli. Lana ke ekhaya kaMadlanduni siyalapha nje kakhulu. Abaningi bayasazi besazele emgababa sike saduma kakhulu. Ngikhumbula ngangithwasa ngiqala ukuduma wafika umuntu nje ezobhula ngithwasa ngaqale ngathwasa ngingedwa ke mina kwaya bangena ozakwethu. Umefika umuntu ezobhula uyeza bangena naye egate angazi ngangakubhula angazi lutho. Hayi mengifika la kuthiwa ke athi ke inyanga yami ugobela wami hamba uyobhula namhlanje. Hayi atatazela ke bayazi ke abathwasile musaqala ukuyobhula ungena esigodlweni awuyijwayele nalento. Into engaduma ngayo nje kakhulu mangingena lapha ngishisa impepho ke nami ngangazi kuduma opotiyane kodwa yehlika lento ngoba lento yayisiphiwo kumina ukuthi vele ngizalwe nayo. Yehlika ngoba yayivamile vele ukufika kumina ngingakothwasi ngihleze nje ngibona ngibhulela abantu ngiprofitha abantu ngibhulela abantu ngiprofitha abantu kodwa mengivuka ekseni anginayo lento mina. Ngithuka ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ngiya kwesinye isiguqo njengoba ngisho ukuthi abanye bangazela emasontweni ngithi ngiyafika kulesiguqo hawu la yazi sike safika basho lento ekade ngiyiphupha ebusuku mina yenzeka. So ke kwaye kwenzeka ke ngangena ke esigodlweni hayi ke umoya ingcwele wehleka kumina noma idlozi lehlela kumina ngabhula. Umuntu engambhulela nje ngaduma kaye kakhulu. Into engamtshela yona nje babukeli ngamtshela ukuthi wena angeke usasinda right sesiprofitile bona kodwa angeke usasinda kulokugula okugulayo. Into ongakusiza manje uthi umoya la njoba siprofita wena uzoshona. Into esingakusiza wena hamba uye ekhaya uyolungisa inhlambuko
ekubambile iyona ekubambile manje njengoba insuku zakho vele wena seyiphelile emhlabeni iyona inhlambuko lekubambile ukuthi wena kufanele ngabe usudlulile emhlabeni nangempela ke ababemthwele babuza ukuthi inhlambuko yini engeke ngisayichazela ababukeli ngoba phela imfihlo zabantu thina sidalela ukuthi njengodokotela sigcine wahamba ngempela ngikhumbula ukuthi nemali yokubhula owayikhiphile ethi uyayikhipha ngathi ethi ugobela wami hayi thatha imali yokubhula ibeke lapha ngathi hayi gogo ngicela ukuthi le mali le ayithatha ahambe nayo ungathathi imuthi ukhiphe lesikonde nakahamba ayokwenza inhlambuko mekuthi uyasinda ke kule nhlambuko kuyobeke babukele skisi kuyobeke esebuya ke esezolashwa into eyenzeka ke lapha engakutshela wona mbukeli ekuyona yangidumisa wafika umuntu wenza inhlambuko kwasethule ngakusasa emhlabeni babuya abantu bakubo esikhundleni sokuthi bazokhala babuya bathi bayaqala ukubona into eyenzeka kanje inyanga mhlambe neqiniso nomuntu esathwasa oneqiniso okwazi ukuthi abekele abantu ngoba isikhathi esiningi vele umuntu bengabe segula kakhulu lo muntu usuke kuyidemand ngolimi lesilungu usuke sekuphoqa ukuthi akalashwe inyanga eziningi ke seziyakusebenzisa lokho ukuthi asimsebenze lo muntu uthola ukuthi umuntu asindile vele ke imali ayisaphindele emuva ikona into engaduma ngayo kakhulu hayi babuya bazobonga bathenga ama drink bathenga yonke into babeka lapha emsamathi hayi siyabonga ushonile besosho nje lokho ke ilokho ke sahleli kona abantu abaningi ngiyazi bangazi kakhulu ngokubhula lokho ngiyakuthembisa ukuthi nawe ngiyokwenzela iqiniso ekubhuleni lokho asikufundi into ekuthini egazini asikufundiseni into ekuthini egazini ehleli nje esizalwe nayo esiphume nayo futhi esiswini samama noma esibelethweni samama into esiyenzayo ke babukeli bethu le ekhaya okokuqala nje esihleli kona siyamgeza umuntu le ekhaya simgeza ngikhuluma ngokugeza lokho kujwayelekile siyakugeza le ekhaya kunemithi esithi mase siyithintile esazi ukuthi mase sithinte la masikhuluma ngento ekuthiwa ithunzi elimnyama masikhuluma ngento ekuthiwa ithunzi elimnyama elingimbethe noma ohamba nalo ngisho ungayaphi uyephi noma waphi uphunyelwa yingane noma ithunzi elimnyama uboshelwa amafindo noma into osuka ekhaya isinyama sakho osuka nasekhaya sasikade kuyisibopho esasibophelwa abazali bakho yehlikela nakuwena lento yabo ukhondolo siyakwazi lonto ukuthi sigeze kuwena usuka mase sithinte lo muntu suke sesineshow ukuthi wena into eyumnyama uhlukene nayo okwesibili esikwenzayo siyamqinisa umuntu le ekhaya kungabe uqiniswa ke kuhlukene kaningi ukhona uqinisa umuntu umqinisela isilwane uma ngabe uqinisa umuntu uqala umlahla isilwane mose uyamqinisela isilwane ukuthi ke singaphindi siphindele kuyena kodwa siyasibheke nasi isilwane ukuthi okuza kwaso leso silwane kuwena sithunyelwa ndlelani ngoba ziningi indlela ezisetshenziswayo uma ngabe kuthunyelwa isilwane kumuntu ukuze sizokwazi ukusivimba fanele sithole indlela esetshenzwe ngayo wena ukuze sikwazi ukuza kuwena ukuze sikwazi ukuthi siyiphindisele emuva lento iphindele kumnikazi wayo okunye esikwenzayo ke mase siyaqinisa ke emva kwalokuze ingabe sakwazi lento ukuza kuwena okunye ukuqiniswa esingakubala futhi kafishane okwesibili siyakwazi ukuthi lesikaya uma ufuna izitha sikufihle siyakufihla ngiyakuthembisa mbukeli umuntu uyodlula phambili kwakho ekade kubonile uza kugcinwe uza mufike eduze kwakhe uphenduka ikhehle elidala noma uphenduke isalukwazi esidala kubona esudlulile ukuthi engazi ukuthi uyena sifuna abantu baphikisane methu uqinisiwe lekha baphikisana useza athi omunye uyena athi omunye akuyena athi omunye uyena athi omunye akuyena muhamba ngemoto imoto yakhe ishintsha umbala belibhekile uthola ukuthi ukhala kodwa kuseyiwona lo kodwa bona bayibone ibovu kodwa ingeve ibovu uthola ukuthi imoto yakhe imhlophe okunye sikwenza mekuthiwa wena siqinisile ngempela siyakwazi ukuthi abantu bebefika emzini wakho bethi bezokubheka emzini wakho bathi bafika kukhona idamu lamanzi emzini wakho kodwa wena uhleli ngaphakathi awuboni lutho kodwa abantu bayabona bona kukhona iziba la ngaphakathi angeneki omunye abona izihlahla zingekho izihlahla egcekeni lakho baphikisane bathi lebe siyalelwe khona thina bekuneki bengekho izihlahla la sibona izihlahla la ekhaya baphikisane bagcine bephinde emuva okunye ke mbukeli wami esikwenzayo eqiniseni ngisahlele eqiniseni siyakwazi ukuthi siqinisele imoto siyakwazi khona la uma ngithi siqinisa imoto abanye banamatekisi abanye bano Uber
kuhlukene izinto indlela abantu abakhanda ngayo imali noma abakhanga imali ngokwamabhizinisi. Omunye ke nje imoto yakhe ayithandayo eyigugu kuyena. Siyakwazi ukuthi iqinisele uhlobo laleyo moto ukuthi ingakwazi ukuthi imoto yakho abantu abafuna ukuyithatha noma abafuna ukuyintshontsha masela bakwazi ukuthi bayithathe kalula, noma kuthiwa bafuna mhlawumbe ukukujamisela ngebhamu, bafuna ukuhijacka. Siyakwazi ukuthi wena muza ngemoto ngisho ngathiwa uyadrive wedwa, bona babone kodwa unabantu abaningi emotini, imoto yakho ibe nesithunzi noma ibe nesesindo imoto yakho. Lapho ke suke sifaka amadoda athize emotini ekuyiwona akwazi ukugadela le moto, noma ngathi uyishiyile ngelinye ilanga mhlawumbe wakhohlwa ukhiye wakukhumbula usuphakathi mhlawumbe esitolo usuthenga ukuthi hayibo ngikhohlwa. Kungabi lula umuntu ukuthi ahamba ngaloko eyiphikisa ethi hayi ngathi le moto leyana iyaduma, kodwa abone ukuthi hayi khona umuntu ophakathi kodwa engekho lo muntu. Izona ke izinto esigxile kuzona kakhulu mesithi siqinisa abantu noma siqinisa umuntu ngokwempilo yakhe. Okunye ke esikwenza ababukeli njengoba bengishilo la ekhaya siyathwasisa ile yokuthwasa ke vele ngifikisele ngosizi babukeli. Le yokuthwasa inzima kakhulu ngoba lokuthwasa ifuna uhlukanise into yokuqala eshayaya ezinyangeni ezithwasisayo ukufaka umuntu engahlukanisile. Umuntu mezongena ekuthwaseni fanele aqala ahlukanise, ushiye izinto uyishiye izinto. Mengithi ushiye izinto ngisho ukuthi konke obekuyigugu kuwena ukulahle, wazi ukuthi manje sengimelene nabantu abadala, ngoba umsebenzi wabantu abadala awuyona into elula. Idlozi alikwazi ukuhlala kuwena usathwele izinto eziningi. Ngiyazi abanye baye bangene enyangeni athi umuntu angisizakalanga enyangeni, hayi ukuthi inyanga kwesinye isikhathi isuke ngakufakelanga impande, isuke ifakile inyanga impande. Inkingi isukisele kuwena ukuthi wena ungene entwasweni ungahlukanisanga futhi wangayibamba iyalo oyalelwa ngaso. Ucabanga ekhaya ukhona ekuthwaseni, mususe ndaweni eyintwaso fanele ugqile kubantu abadala ukuze idlozi likwazi ukunamathela kuwena. Uyabona muyithwasa nje uthunyiwe, thina ngesikhathi sethu awuthi muthunyiwe njoba ngila manje makhuthi mungathunywa mhlawumbe endaweni ekuthiwa isegalere wawuhamba ngonyawo ugijime ubuye. Manje awukhulumi namuntu endleleni ngisho okubonayo awubingeleli wena, mubingelela nje okwakho kushaya izandla uyafola. Ngaleso sikhathi mushaya izandla uyadlula kumuntu ngojubane, umuntu kwakuthiwa simshanga ebhayi, umshange emoya webhayi uyadlula. Ilokho ke nje esikwenza engakubambisa umbukeli ukuthi siyakwenza lekhaya ukuthwasisa, sikukhuphulele idlozi lakho lize lifike le ndaweni ekufanele ngabe lifika kuyona. Kodwa esikwenza kakhulu mesithwasisa umuntu thina siyasilandela idlozi lakhe mbukeli ngemuva, akuthine sihamba phambili, ngoba phela usuku usuze la ubaba omkhulu bakho nogogo bakho bekutshele khona ukuthi uzofika uthola impande. Fanele silizwe ke idlozi ukuthi lithini mekuyidlozi leli ngempela oze ngalo, kube ilona elizokutshela uvuke namaphupho noma uvuke nezibonakaliso usho ukuthi idlozi likhulume lathe ngilele. Thina mase siqhubeka kulo ungabi thina sisho ukuthi cha wena sekufanele wenze istep esukuthi sekufanele udlule endaweni ethini. Iloko ke babukeli kakhulu ngiyabonga kakhulu babukeli bami. Uyena udokotela lo Madlanduna phansi emakhutha. Kuningi kona esikuphethe kodwa ungakwazi ukuthi ungithole kule number mhlawumbe mekukhona ofuna office ukukubuza. Inamba yami engitholakala kuyona ngicela ukuyimemeza njengamanje ithi 060 355 6364 060 355 6364. Mekukhona ofuna ukukubuza mbukeli ungakwazi ukuthi ungibuze kule number. Mufuna futhi ukuthi sihlolelane uyakwazi ukubhuka, ukwazi ukuthi ungithole kule number uthi ngosuku ukuthi ngoba ngibuye ngingatholakala ngibuye ngihambe khona le makhutha, ngibuye ngingabi khona, uthola ukuthi ngiseGoli, uthola ukuthi ngise-Eastern Cape, ngibuye ngihambe because ziningi indawo sengiyisebenzela khona ukuthi ngizinze, kodwa la khona indumba yami khona ila kuyenza ukuthi kodwa ngihambile ngiyosebenzela emazweni noma endaweni kuma-province angaphandle. Ngisengisho ukuthi ungakwazi ukuthi ubhuke ubuze ukuthi ngikhona yini kule number. Ngicela ukuyiphinda 060 355 6364 060 355 6364. Siyathokoza kakhulu mbukeli, usabukele ekhaya. Hayi Madlanduna ake ngibuze nami sasekhona lana ngiwakhuluma kakhulu indaba zokuqinisa.
kulesi sikhathi esiphila kusona manje engazi noma mhlambe sengiyakuqhatha yini. Umuntu mayeqinisiwe sekhona lento ekhona manje ukuthi ke amaphosi aseyazi ukuthi umuntu mayeqinisiwe fanele ashawe kanjani noma ashawe ngasiphi isibhamu, ngoba uyathi emshaya ngesibhamu esincane singasebenzi isibhamu esincane baze bakhiphe isibhamu esikhulu bamshaye ngaso. Kanti nasey'nkabini nazo iy'nkabi ziyakhona ukugobela ifike ziqinele ukushaya abantu abaqinile. Ikhona nento mhlambe la ekhaya noma onolwazi layo eyenzakalayo uma ukuthi umuntu uzoshawa abantu nabo ababuya ekuqineni beqiniselwa ukushaya umuntu njengey'nkabi nje suke ziyoqinisela ukuthi ziyoshaya umuntu. Ake sibonge kakhulu Baba Dlamini, sibonge, muhle kakhulu umbuzo wakho, siyawuthokozela. Njengoba bengishilo ekuqaleni, le ekhaya indlela esiqinisa ngayo, umuntu ngisho ecabanga ukukhipha isikhali akakwazi Baba Dlamini, uyiphikisa yena athi akuyena lo, ithi into yena athi akuyena, uze udlule kuyena noma uze uhambe uyele khona. Mawukuthi uthunyelwe ekhaya kuwena akaze angene ekhaya, asinawo lo muthi ukuthi umuntu aze afike ngaphakathi. Mekwenzekile wangena ngaphakathi, idlozi lakho ilona esuke selikukhombisa noma inhlanga esuke siyitshale kuwena egazini ezofuna ukukhombisa ukuthi siyasebenza, ngoba kwesinye isikhathi umuntu abona ukuthi uqinisiwe. Ziyakwazi ke inhlanga zale ekhaya ukukhombisa, afike umuntu azokutshela ukuthi uyazi baba usibanibani noma mama usibanibani, wena kahle kahle bengithunywe kuwena ukuthi wena angizokubulala, kodwa ngiwuthama udlula kumina ngabona ukuthi awuyona lento abantu abayichazayo, ngithunywe usibanibani nosibani. Kuba uyena umuntu ozokuxoxela, sikwazi ukuthi ke siqinise ngalo ndlela. Kodwa khona amanye amadoda esikwazi ukunikeza wona into esingayisebenzisi la ibhanda, silisebenzisa abaningi bajwayele ukusebenzisa ibhande thina sigarante ngeinhlanga zethu esiyifaka egazini. Mase sikunika amadoda amanye ohamba nawo asukelekelela empilweni yakho ukuthi ukwazi ukuthi uhambe nawo, kodwa noma ngasala inhlanga isuke zikhona ukuthi zisebenze kuwena Baba Dlamini. Hayi cha, ngizwakala, ngicabanga ukuthi nombukele ekhaya uchazelekile, kusho ukuthi ke akuze kuze kufike umuntu azakhipha isibhamu akhombe, akacabanga ngisho ukucabanga nje futhi ke yebo, cha ngizwakala Makhosi. Yebo.